What up guys, here's another video of Dawn Thandeka King, guys, explaining why she was rude to a fan, guys. As we all know, our celebrities are people at the end of the day. They're all human beings, guys. Now but they go through some certain things. It happens that a certain fan came across Dawn Thandeka King while she was not in the good state or bengekho kahle emoyeni, guys. Then izinto hit her up or whatsoever. Here's the video of Dawn Thandeka King explaining what happened actually on that day. South Africa, sanibonani kusawuyena lo waseshowe kwaMondi. Bengisacela nje ukwenza le video yokuthi ngicela ukuxolisa even in advance to anyone oyoke athi mayihlangana nami either angibingelele kwi-setup yase-mall noma la phandle esixukwini ebese kuba ngathi angimzwanga noma ngenze ngathi angimzwanga. Ngiyaxolisa. Kune comment la on one of the social media platforms enginawo, umuntu othi ungibingelelile ngibone mall thizeni ngeke ngisayisho ukuthi yipi, ngenza ngathi angimzwanga. Ngikhumbula kahle ngiphume kanye ngaye mall kuleli viki, ngihlala endlini isikhathi esiningi ngoba sometimes mina ngumuntu ogqunywa endlini for a reason, and mangiphuma ngisuke ngiphuthuma into ethile. Ngixolisa kakhulu to anyone owake wahlangana nami ngangambingelela noma ngangamjabulela. Ngiyazi ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wami, bayangithanda, and mhlambe lo muntu ofendeke ngempela. Ngiyaxolisa ngosiyami, suke kungesiwo amabomu noma ngaleso sikhathi ofike ngaso ngempela ngisuke ngekho right. Ngihambile la ngaye mall ngiqeda ukubeka ingane ebinama rehearsals esikoleni. Ingane yathi mama mangingenawo lama pumps afunekalayo amhlophe esikoleni ngeke bazongikhipha eJombeni, ngeke ngishuthe. Akekho kumzali othanda ukuthi ingane yakhe ingabibikho eJombeni zasesikoleni. Izithombe nezinye ingane izobe ziku phuthume mall, ngihamba nalezi ezinye ingane zakube imbili. Ngahamba imall yonke, imall uyazi ngikhuluma imall ngayihamba ngenyawo yonke, bengingena choice ngihambe ngiphuma ngene eindaweni zezicatshulo ngingayitholi ngawathola amapumps amhlophe. Ngahamba ngaze ngicishe ngadikila, ngizizwa kahle ukuthi abonayo manje danga senginesiyezi sekuthi angiwe ukuthi angikhaleke manje ngoba lama pumps awekho. Ngithi ngiyaphuma phunde kukhona othi nje kumina ekhanda lami, awuphinde la uyiqedile zonke izitolo, phinde ngidumuze futhi imall. Angazi ukuthi lo muntu uhlangane nami at which point, angazi ukuthi uhlangane nami bese ngikanjani noma yila ngempela bese ngifuna ngempela ukuthi ayingeke lapha ufuna ukuphoxa ingane waphela into yesikole le. Ngigcine ngiyitholile lezo izicathulo, kufanele ngiphindele esikoleni, ngiphuthume esikoleni ngihambise lezi izicathulo. Nami ngokwami ngiyagowisha ngikho right, khona izinto zami nje engigowisha engidlula kuzo mina ke personal. So ukuhamba emall nokungibona emall bese uthi ngenze ngathi angikuzwa, kungilimazile. Kodwa ke ngiattendile leyo comment, ngaxolisa kulowo muntu because I don't like to offend abantu abathanda umsebenzi wami. Ngiyaxolisa, ngixolele nakunombani omunye engangam-offenda, ngiyaxolisa. Nakulowo uyazazi la khona, ngiyaxolisa. It was never my intention to offend you. I was just going through a lot in that moment. Ngiyabonga. So guys, nizwele, please subscribe for more videos and don't forget to turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever we upload a new video. Once again, thanks for watching, guys.